kwaqopheka umlando omkhulu kakhulu iParis. Uyazi ukuthi ke ezinye izinto azenze ngokuhlakanipha kwethu. Ngiyacabanga ukuthi kudala ngiyakhumbula ngisemncane ngisafika ngangifisa ukuba kwi-level kababa uShwini Mtekhala, nokuthi ngelinye ilanga ngingagcini ngifikelwe isikhathi sokudlula emhlabeni noma sokuretire ngingakaze ngoqopha umlando osesigabeni sabo uShwini Mtekhala. uNkulunkulu kuyamangaza ngoba mawukhuleka uvela kugixabeze nje, ugcine sekugixabeza, uyabona. So lokho kwenzakala njengamanje iParis mfowethu kade ngibona ey'ngane ey'koleni, ngibona yabona ingoma mayithandwa yi-youth, kusuke kusho lokho ukuthi labantu basezophuma ey'koleni bayosebenza, abasema-university, abanye abasema-high school. Mfowethu angazi ngabonga ngithini, ngizwa nje ngifikelwa zinyembezi zenjabulo ngendlela abantu abayithokozela ngakhona iParis lesi yenze noLwah Ndlunkulu. Yini ukubona ukuthi akho uLwah Ndlunkulu ongenayo? Yabona nje mfowethu, ngifuna ukutshela iplani nje kamdala ngoba ngangihlele ukuyenza namakhathi. Ngiyakhumbula ngenye day ngenza interview lapha ngathi ngizokushaya ingoma enye nomakhathi. Lesikhathi kufanele sihlangane nomakhathi, kwalokho nje nama-delays. Mase ngicabanga ngoLwah ngathinta ubhuti lapha noBig Zulu, akamthinta kwalula nje futhi encabination. Wafika uLwah, hawu sayishaya ingoma, uyabona sayishaya ingoma futhi mawuzonothisisa kahle uLwah ngendlela acula ngayo laphana wayesa-highlight nje cula ngempela phela uLwah, uyabona. Wafika wayisho nje naye tshela usazophinda abuye ezokwenza ukuthize. Yavela kwavela waba usuyidodwa nje ingoma, yaphumisa iParis, yavela yamangaza nje ukuyimangaza namanje.